Singahlala phansi bangcwele. Hallelujah. Anginibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Ngibingelele nje umoya ongcwele phakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ngibingelele ubaba noma bengekho. I know ukuthi banathi ngomoya. Glory to Jesus. And they are praying for us. Okuyinto ebaluleke kakhulu leyo bazalwane. Glory to Jesus. Sibingelele ubuholi bebandla obaba nomama bakwabo. Sibingelele obaba bonke insizwe intombi egameni lika Jesu. Amen bazalwane. Hallelujah. Isikhathi esihleke lesibazalwane kakhulu. Siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu senze sikwazi ukufika. Glory to Jesus. Siyazi ukuthi iweather this day ayikho right. Hallelujah. Abanye khamba ogesi kuyihlahla kwenza yonke into. Amen. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu sikwazile ukuthi sifike. Amen bazalwane. Ngeke ngize ngibe mude ngingosandile igama ngokwaZulu isibongo. Ngumntwana kaNkulunkulu. Ngishadelwe ke bazalwane. Hallelujah. Nginonkosikazi. Hallelujah. uNkulunkulu ke usibusisile ngamadodakazi amabili. Glory to Jesus. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Nje bazalwane sizokhuleka ngithi bazalwane. Hallelujah. Size emkhulekweni so angizokuba mude. Glory to Jesus. So that sizokwazi ukuba sibe nesikhathi sanele sokukhuleka. Amen. Hallelujah. Ngoba ayikho into emnandi njengokuthi sihlangane sizokhuleka. Hallelujah. I know ukuthi uSathane bazalwane uyiqile. Amen. Most of the time uyakwazi ukuthi ngoba kunezimpo okwazi ukuyinqoba uwedwa. Amen. Kodwa kunezimpo ngakuyinqobe uwedwa. Amen. Njoba kushiya ukuthi isikhuni asivuthi sisodwa. Glory to Jesus. So meeting enjengale it's very very important. Hallelujah. Glory to Jesus because uSathane uthi omunye umama uSathane mayefuna ukukushaya wenza sure ukuthi yakuhlukanisa. Amen. Because ukubone namabhubesi mawabuka ehlasela inyathi. Hallelujah. They make sure ukuthi bayihlukanisa nalezi ezinye because ngalenkathi ihlangene ngeke bakwazi ukuattack. Amen. So ibaleka kakhulu indaba yenhlanganyelo. Amen. Nokuthi sikhulekisane. Glory to Jesus. Because ukathi baba kuyingozi ukukhulekisa noma ukukhulekela umuntu ongakhuleki. Amen. Yeah, because izwi kaNkulunkulu lithi icelo zethu mazaziwe nguye. Amen. Kodwa azaziwa ngendlela ngomkhuleko. Hallelujah. So if wena umuntu ongakhuleki mina ngikukhulekela. Hallelujah. Ngizo ngithi ngeNkulunkulu ngiyacelela athi uNkulunkulu akakaza ayicele leyo nto. Amen. Because ezulwini it's a principle. Hallelujah bazalwane. Ezulwini izinto zireleasewa ngokuthi thina sicele. Amen. Noma thina sizivumele. Hallelujah. That is why even uJesu amademoni athi ayicela ukuthi ungasikhiphi la usise kwalasha. But you better usikhiphele engulubeni. Amen bazalwane. Wayenza lonto ayisho because abambe iprinciple. Amen. Yasezulwini ukuthi acele. Glory to Jesus. Hallelujah. So manje it's very important uthi omunye umama ngelilanga one ministry yokuhambela amazwe. Amen. Uthi wabona ngalezi ikhathi ebona izwe lase abantu baseEthiopia behlupheka. Amen bazalwane. And uthi waya uNkulunkulu athi uNkulunkulu waya abantu baseEthiopia behlupheka kangaka. Amen. Wathi uNkulunkulu no iproblem abaceli kimi. Amen. But sengicela wena ukuthi ubacelele. Amen. So that is why iqale lapho ke ministry yakhe ehambela amazwe ngamazwe. Amen bazalwane. Glory to Jesus. Because it's very important ukuthi mawukhuleka mawukhulekelwa khuleka nawe.
Hallelujah. Glory to Jesus. So siyayibonga bazalwane lento singayeki ukukhuleka. Amen. And uyakhumbula ukuthi uPetro uPaul ngangihlezi ngibuza ukuthi why athi umphostoli Paul ngiyanikhulekela imini nobusuku. Amen bazalwane. Abesethi kodwa futhi ningikhulekele nami. Amen. Glory to Jesus. Because uPetro wakwafika lesikhathi sokuthi uboshiwe. Amen bazalwane. So uboshiwe enugadiwe. Akakwazi ukwenza lutho. Amen bazalwane. But wavele walala. Hallelujah. Glory to Jesus. Kodwa ibandla lamkhulekela ngesineke. Amen. And bazalwane umkhuleko is very very important. Ngiyawuthanda umkhuleko. Glory to Jesus. Ngisho ngithi ngiyambonga umuntu owangikhulekela ngoba ngisho nensindiso izalwa lapha emkhulekweni. Amen. Ngiyambonga umuntu owangikhulekela nomuntu owangishumayeza. Ngoba wengeke angishumayeze lo owangishumayeza engekho lo bengikhulekela. Amen. So manje umkhuleko unozala. Hallelujah. And into engiyithanda ngomkhuleko bazalwane umkhuleko awu expire. Amen. Lemkhuleko nje siyenza la namhlanje ngeke expire. Amen bazalwane. Eminye ingagcwaliseka noma sesingekho. Glory to Jesus. To the next generation. Hallelujah. Glory to Jesus. uNkulunkulu ayiphendule because uNkulunkulu osebenza ngesikhathi sakhe. Amen. Hallelujah bazalwane. So umkhuleko muhle ngaleyo nto ukuthi uthi uDavid into futhi ke emele siqikelele ngomkhuleko ukuthi senze sure indlela ukuthi umkhuleko wethu sazi ukuthi uzwakele ukuthi sikhuleke intando kaNkulunkulu. Ingakho ethi uDavid ngiyambonga uNkulunkulu ongawulahlanga umkhuleko wami nomusa wakhe. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Because why? It's because ukhuleka intando kaNkulunkulu. Lithi zoNkulunkulu masazi ukuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe siyazi ukuthi uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa lokho esicelayo sesinakho. Glory to Jesus. So it's very important ukuthi sikhuleke intando kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Glory to Jesus. Cela siyezwini kaNkulunkulu. Sivule nje uJoshua 17 verse 12. No, Joshua 18 verse 1 to 8. Mayikhona ngangifundela ngisize. Joshua 17 verse 12, not Joshua 18 verse 1 to 8. Maqhubeka kancane. Verse 13. Amen. Ngicela siye ku-18 Joshua 18 verse 1 to 8.
anoloba izwe kube izabelo eziyisikhombisa nikulethe lapha kimi nginenzele inkatho lapha phambi kukaJehova uNkulunkulu wethu. Verse 7. Ngokuba amaLevi awanasabelo phakathi kwenu, lokhu ubupristi bukaJehova buyifa lawo. OGadi noRuben nengxenye yesizwe sakwaManase sebamkela ifa labo ngaphesheya kweJordani ngasempumalanga abanika lona uMose inceku kaJehova. Verse 8. Amadoda ayesesuka ahamba, uJoshua wayala abahambayo ukuba balobe izwe. Wathi, sukani nihambe ezweni nililobe nibuyele kimi. Nginenzele inkatho phambi kukaJehova eShilo. Amen. Ngosibongele baba. Siyabonga baba. Ithuba lokuzwa izwi lakho. Khuluma ngale enhlizweni zethu. Dunyiswe igama lakho ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Amen. Bazalwane, sifunda la ngendaba abantwana baIsrael abasebengene eCanaan. Amen. So bengene eCanaan. Isihloko sendaba yami ithi ama promises, ithembiso kaNkulunkulu ziza nama giants. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. So babengene eCanaan ezweni lesethembiso. Amen. Kunezithembiso bazanzi kaNkulunkulu eziza automatically. Hallelujah. Ongafanele sizixake nokufasta nokukhuleka in order ukuthi zibe fulfilled. Amen bazalwane. Bese kuba khona njengesithembiso nje sokuthi ifa akengithi isithembiso sokuphila okuphakade. Amen. Glory to Jesus. Leso sithembiso immediately umukela uJesu ngenkosi nomsindisi. Hallelujah. Usungena emafeni ezulu. Amen. Siyifa. Hallelujah. Usungena emafeni ezulu and then usunokuphila okuphakade. Amen. So leso sithembiso you do not fast daily. Hallelujah. Glory to Jesus. You don't even pray for it. Hallelujah. The only thing you do ukuthi wena nje umukela uJesu njengenkosi nomsindisi ebese uthi uPetru ngale lesi sithembiso singesenu nabantwana benu but iphendukani. Glory to Jesus. Eqhamuka ngerepentance. Hallelujah. Futhi lezo ithembiso zi-eternal. Glory to Jesus. Ithembiso ezimile engunaphakade. Amen. Glory to Jesus. Bene lezo ithembiso bazalwane azizi nezilingo nezimpi. Glory to Jesus. Hallelujah. So bese kuba khona ithembiso othola ukuthi lezi zikaNkulunkulu zidinga ukuthi uzazi. Glory to Jesus. And mawuzazi zidinga futhi ukuthi uyiclaim in order ukuthi ukwazi ukuzimukela noma ukwazi ukubenefita from kuzo. Amen bazalwane. Ngeke uze enjoy noma zibe fulfilled empilweni yakho uma ungazange uziclaim, ungazange uzazi noma uthathe igunya lokuthi uziclaim lezo ithembiso. Hallelujah. Njengola abantwana bakaIsrael bafika eCanaan, uthi uJoshua uthi ke laba bakaManase lithi zikaNkulunkulu abakwazanga ukuxosha amaKhanani. Befika inkinga ukuthi sebefikile ezweni but they cannot possess the land. Amen bazalwane. Because there kwakukhona the giants. Hallelujah. Glory to Jesus. And sebeza kuJoshua sebethi ke manje kuJoshua bona bayisizwe esikhulu kodwa manje bafuna isabelo esikhulu. Amen. Khona ke into engithandayo lapha ekuthiwa khona ku verse 2 ukuthi into eyenza ukuthi bengakwazi to claim or to possess the land it because babengakaqini. Amen. They were not strong enough to occupy the land. Hallelujah. Glory to Jesus. And elizwe uNkulunkulu after sebethe baqina
Amen bazalwane. AmaKenani bakwazi ukuthi amaKenanite bawasubjecte ekutheni bawasebenzise but bangawaxoshi. Amen. Because basebethe sebeqinile. Hallelujah. Glory to Jesus. So lezi thembiso ziya ngama conditions. Amen. Ukuthi sizibone zibe fulfilled empilweni zethu. Ngamanye amazwi khona izwe lithi uma inkosi noma indlalifa iseyingane. Hallelujah bazi ingakakhuli ayikwazi ukuthi ibe inkosi noma ibuse nezo bazalwane because isukisa phansi kwababonisi bayo. Amen. Yet indlalifa yakho konke. Amen. uJesu uthe ezwini lakhe ulinqobile izwe. Hallelujah bazalwane. Izwe linqotshiwe. Amen bazalwane. uJesu yonke into usinqobele yona. Glory to Jesus. Kodwa lezo ithembiso khona izinto uNkulunkulu uJesu asinqobele kuzo kodwa ngeke ifulfilleke kithi empilweni zethu ngokuthi uJesu sinqobele. Kodwa kuzobiza ukuthi thina ngiyazi bazalwane sithi stand up and claim lezo zinto ngoba kunezinto othola ukuthi zizithembiso zethu ziyifa lethu kodwa azikho kithi. Amen. And we cannot occupy because sinalenkinga yabantwana bakaManase. Amen. Ukuthi bathi lithi zonke uNkulunkulu they were not strong. Amen. Khona zonke uNkulunkulu lithi umudangala ngosuku lenhlupheko kusho ukuthi amandla akho mancane. Ngamanye amazwi you have not developed enough capacity. Glory to Jesus to stand for the adversity. Hallelujah bazalwane. Ukuma ngosuku lenhlupheko. Amen. Kufanele ukuthi when you make sure ukuthi you develop enough strength. Hallelujah. Glory to Jesus. So uma ngabe uthola ukuthi uficwa usuku lokuhlupheka but emva kwalokho uba discouraged kusho ukuthi awuzange ube prepared enough for usuku lenhlupheko. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. So nabo abantwana bakaIsrayeli abakwazanga ukuenjoya. Amen bazalwane. uNkulunkulu esebanikezile izwe. Amen. But babengakwazi to occupy because they were not strong enough. Hallelujah. They were not matured. Glory to Jesus. Hallelujah bazalwane. So kunezithembiso uthola ukuthi kunezinto zethu ezi-enjoywa abanye abantu. Amen. Ezi-enjoywa abanye abantu yet zibelonga kithi kodwa zikho kithi. Amen. Hallelujah. These are promises. Glory to Jesus. Kuyifa lethu nabantwana bethu but zi-enjoywa abanye abantu because thina we are not strong enough. We have not developed ngizothini amandla anele. Glory to Jesus. Uthi omunye umzalwane uma ukhuleka uNkulunkulu uthi awuye ukukhulekela izinto oyifunayo. uNkulunkulu uzoqala bheke ukuthi unawo namandla ukuzihandlisha noma ukuyimanager. Amen. So you better pray for what you can manage. Glory to Jesus. Hallelujah bazalwane. So this bazalwane ibalekile nethi ukuthi sibambe indaba yokuthi lezi thembiso sizazi ngoba azizi automatically. Ziza nje kodwa kunama giant ayoccupyile. So we need to stand and claim them. I remember uSathane ngifuna ukungirobha ngokuphila. Amen bazalwane. Ngigula. Glory to Jesus. I had to take a stand. Ngathi kuma promises kaNkulunkulu. Ngathi I will not die but live and preach the works of the Lord. Ngathi by his stripes I'm healed. Nazo bazalwane, kuma promises kaNkulunkulu ngangena kwi prayer and fasting. Glory to Jesus. Uyacabanga umuntu ogula ngangena kwi prayer and fasting. Ngathi Nkosi uJesu uma ngabe kuthi kuqala uthe wena wawuzazi ikhathi enjengalezi. Amen bazalwane. Ukuthi kuyofika ikhathi la sigula. Amen bazalwane. But izwi lakhe alishintshe. Glory to Jesus. And I prayed ngaclaim ithembiso kaNkulunkulu. Ngathi uthe wena uNkulunkulu uyokuphelelisa inani lensuku zami. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngathatha isidlo, ngadla isidlo. Amen bazalwane. And I prayed to God. Hallelujah bazalwane. Obonakala umangaliso kaNkulunkulu. Ngaphila completely. . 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
These promises you cannot have them only kuzobiza wena. Ungathi baba abantu bathi thina sile abanye balinde uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ulinde thina. Glory to Jesus. And uma ufunda lapha kuJoshua 18 kuverse 1, uJoshua ke laba ke manje angithi lapha the problem was they were not strong to occupy the land. But after they develop their strength, amen bazalwane, hallelujah, bakwazi ukuthi bathi babamba amakhanana bawasebenzisa, amen. But now khona abanganalo izwe, amen bazalwane, izwe selinikeziwe ezinye izizwe. uCaleb useclaimile already intaba yama Anak, amen bazalwane, wathi amandla enginawo lamandla angenawo ngalesikhathi uMoses enginikeza le ndawo engithuma namandla engisanawo namanje okuphuma ngene, amen bazalwane. Glory to Jesus. So Caleb recognized amandla akhe, amen bazalwane, amandla anawo, and then wabona ama giant engelutho. Glory to Jesus. Wangafuna ukuthi amrope the promises of God, amen bazalwane, but we recognize the power ebuye, amen bazalwane. Nathi we must recognize the power uNkulunkulu ayifake kithi, athi uJesu mkhulu kithi kunalo sezweni. Hallelujah. That's how we're gonna claim and we're gonna possess izinto uNkulunkulu asibekele zona. Glory to Jesus. Hallelujah. And abafika laba bafika kuJoshua, amen, bazombalisela bathi thina sikakalithola izwe, amen. Uthi uJoshua niyokuyekethisa kuze kube nini engabe nihamba nipossess izwe uNkulunkulu anike lona, amen, nokudebesela kuze kube nini. Kunezinto esingenazo kodwa ukudebesela, amen. Izwe uNkulunkulu lithi emkhulekweni niqinisele. Glory to Jesus. Hallelujah. Osizini bekezela, amen, ethembeni nithokoze. Glory to Jesus. Lama promises bazalwane, I'm telling you will kuba ngathi uNkulunkulu unamanga kanti akanawo amanga, amen. Akayena umuntu ubangaqamba amanga. Glory to Jesus. Somewhere somehow siyekethisile in order ukuthi singayiboni lezi zinto uNkulunkulu ayithembisile. Uthi no neglect kuze kube nini ukuthi nihambe niyokwenza. I nokuthi niyokwenza into enkulu, amen, ukuthi nje nina nimephe izwe. Glory to Jesus. Nisho ukuthi nakho thina lesifuna ukuya khona, nakho lesifuna ukuhlala khona, nansi indawo esifunayo, amen, and then come back to me, mina bese ngenza inkatho before the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Thina njengebandla bazalwane asijuluki. Glory to Jesus, amen. Kodwa uNkulunkulu uyadinga ukuthi sithatha ama steps. Hallelujah bazalwane. Glory to Jesus. Ngoba manje kwabungathi uNkulunkulu okuzobe ngathi uNkulunkulu uqamba amanga ukuthi ubanikeze ilizwe, amen bazalwane, kanti ibona bayekethisile ukuthi baye entweni uNkulunkulu abanikeze yona, amen bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. These promises our fan azizi automatically. These promises these are nama giants, amen. In order ukuthi lezi thembe zibe fulfilled in our lives, zidinga thina bazalwane, zidinga thina, amen. Zidinga ukuthi singavumi, zidinga ukuthi sithathe amagunya namalungelo onke, glory to Jesus, and claim them. Glory to Jesus. We need to claim bazalwane in prayer, in seeking the face of God. Uthi manje ngifuna ningifunisisa ngiyokufunyanwa yinina. Uthi funana ubuso bami namandla ami. Glory to Jesus. Hallelujah bazalwane. Ngiyacela siphakame sibe ngenyawo. Mhlambe awunakho onakho ofana ngabe unakho. Mhlambe uyekethisile njengalezi zizwe. Amen. Mhlambe awuboni izwi kaNkulunkulu noma ithembiso kaNkulunkulu zigcwaliseka empilweni yakho. Mhlambe you had awukaka develop enough strength, enough faith. Hallelujah.
in order lezi thembiso zibe fulfilled in your life. Glory to Jesus. Asikho isikhathi sokuyekethisa. Glory to Jesus. To mama abantu abawotemtem kulesi sikhathi ngeke basurvive. Glory to Jesus. Let us bazalwane claim the things uNkulunkulu already asesinikile zona. Zinga enjoya izwe liya enjoy izinto zethu. Glory to Jesus. Ngoba thina njengebandla siyekethisile. Praise the Lord. Cela ukunikela kwena baba Khumalo. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sisazokhuleka bazalwane. I'm just reminded ubabZulu mayikhuluma indaba yabantwana baIsrael bezongena eCanaan. Ukuthi uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyamprepare umuntu emprepare for the next level yempilo yakhe. Remember ukuthi bafike eCanaan abantwana bakaIsrael kunabantu abathunywa ukuthi they must go bayolhlola izwe, not to survey it, basayohlola abawu12. Bahamba abawu10 babuya bathi nje ama-giant kwasala ababuya bona nereport yokuthi hayi lama giant awalutho, uNkulunkulu sithembisile lelalizwe solile. Alibonge igama lenkosi. So ifaith iqala lapho ukudevelop. uNkulunkulu prepares us for every situation, even for ama-giants esohlangana. Bafika sebekhona eCanaan, sekufanele manje izwe lihlukanisiwe. Kodwa manje uyabona ukuthi kunabantu abasabanjwe imentality yama-giants. Alibonge igama lenkosi. This is the promise eyanikwa bephuma eGibhithe. Ukuthi uNkulunkulu bathembisile, izwe alithembisa oyise ukuthi uzobanika lona. Sebefikile kulona but basabanjwe ispirits ama-giants. So it's very important njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi we must deal with our giants. uNkulunkulu ngeke awathinta ama-giants. But yes, giving us all the weapons ukuthi sikwazi ukubhekana nama-giants. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. So nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu for his word. As we are going to pray bazalwane, I don't know what your giants are. But let us use this opportunity, let us use this atmosphere. Just pray and arrest ama-giants that are before you. Even mawufika nasekhaya, makukhona igiant olibonayo ekhaya egcekeni. Use that opportunity, get into a spiritual warfare and fight those giants so that you'll be able to realize your breakthrough. Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga for the opportunity uNkulunkulu oyingcwele osinikeze yona to come before you. Sizwa izwi lakho Baba, assuring us of the promises uNkulunkulu oyingcwele osibekele wona. Wena babe zakhe ithembiso ziwuyebo no amen. Awuguquki kuzona, uzimisile Heavenly Father. Siyabonga ke uNkulunkulu oyingcwele, as we come before you right now, we seek uNkulunkulu onamandla, the ability and capacity to be able to overcome any doubt ebakhona enhlizweni zethu. We pray uNkulunkulu onamandla and we arrest every giant that is standing in our way. uNkulunkulu oyingcwele, we're pulling every stronghold uNkulunkulu onamandla that is standing before us. Every mountain uNkulunkulu oyingcwele that is before us, we are pulling it down egama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Every valley that is before us uNkulunkulu oyingcwele, we thank you that is being filled up uNkulunkulu onamandla ukuze sikwazi uNkulunkulu onamandla ukuthi sihambe endaweni uNkulunkulu oyingcwele enjoy ibusiso zakho uNkulunkulu onamandla, knowing ukuthi wena uNkulunkulu oyingcwele umqalisi nomphelelisi okukholwa kwethu. Father, we thank you egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi wena uNkulunkulu wethembekile, uNkulunkulu ongaguquki. Baba, ushile ezwini lakho ukuthi uyoba nathi ngaso sonke isikhathi kuze kube sekufeni. Siyabonga ke uNkulunkulu oyingcwele, here we are egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyakhuleka uNkulunkulu onamandla, siyasiphula uNkulunkulu oyingcwele, even from the ground uNkulunkulu onamandla, whatever the devil has planted uNkulunkulu onamandla endleleni yethu uNkulunkulu oyingcwele to delay us,
We pray against the spirit of delay. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray against the spirit of stagnation. Nkulunkulu oyingcwele esenza ukuthi singakwazi ukuthi sifinyelele ezithembisweni Nkulunkulu onamandla usinikeza zona. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, open our eyes Nkulunkulu oyingcwele that we may be able to see that which you have set before us Nkulunkulu onamandla, that you have prepared before the foundations of the earth. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla ukuthi uyasiveza as a faithful God. Nanamhlanje Nkulunkulu oyingcwele, as we listen to your word, we come Nkulunkulu onamandla sikhuleka kuwe Nkulunkulu oyingcwele. We come before you that you may do unto us according to your will Nkulunkulu onamandla. We surrender ourselves unto you Nkulunkulu onamandla. We even pray against the spirit of fear Nkulunkulu oyingcwele esenza singabaze Nkulunkulu onamandla izithembiso zakho. Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, even ukusaba Nkulunkulu oyingcwele nokulethwa ukubuka Nkulunkulu onamandla usayizwe inkinga, singabheki ukuthi wena uNkulunkulu omkhulu kunakho konke, uNkulunkulu owazi konke. Baba, siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Father, that you enlarge our territory. We pray, Father, that you stretch us Nkulunkulu oyingcwele to be able to accommodate Nkulunkulu onamandla that which you have in store for each and every one of us. Siyibandla Nkulunkulu oyingcwele, understanding Nkulunkulu oyingcwele injongo yakho ngebandla lakho Nkulunkulu oyingcwele. We pray egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sibonga ukuthi you are preparing us Nkulunkulu onamandla ukuze sikwazi ukufezekisa okuyicebo lakho ngebandla walithenga ngegazi lendodana yakho uKristu Jesu. Kube kude nathi Nkulunkulu onamandla ukuthi singakholwa izwi lakho Nkulunkulu oyingcwele, singakholelwa naseyithembisweni zakho. Baba, siyabonga Nkulunkulu onamandla ukuthi sihamba phezu kokunqoba owasinqobela kona ngendodana yakho uKristu uJesu owalenga esiphambanweni waba ukunqoba kwethu. We thank you Heavenly Father egameni lika Jesu. Siyakholwa Baba, siza ukungakholwa kwethu. Sisize Heavenly Father, singakungabazi Nkulunkulu oyingcwele sikholelwa yikho. Siqinise Nkulunkulu onamandla endleleni yethu, sihambe sibhekile kuwe njengomqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Siyabonga ke Heavenly Father, in the name of Jesus, pour out your spirit upon us Nkulunkulu oyingcwele. Elithi izwi lakho Nkulunkulu onamandla, we shall receive power when the Spirit of the Lord come upon you. Baba, once we receive power that comes forth through the showering of your Spirit upon us, Nkulunkulu oyingcwele, we would be able to stand boldly and proclaim the goodness of the Lord, Nkulunkulu onamandla, ukuze wazeke ukuthi wena nguJehova akekho omunye. Siyakhuleka Nkulunkulu oyingcwele, siyakhuleka Baba wethu, siyakhuleka sithandwa somphefumulo wethu. Siziletha kuwe Nkulunkulu onamandla ukuthi ususe Nkulunkulu oyingcwele nokwesaba nokuzingabaza. Siphi isibindi Nkulunkulu onamandla sokushumayela sifakaze ngezwi lakho. Sikhulume Nkulunkulu oyingcwele ukuze abantu bakho basindiswe Nkulunkulu onamandla. Sikunikeza udumo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bonke Nkulunkulu oyingcwele sikwenze sikholwa ukuthi wena unathi ngezikhathi zonke. We give you praise Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyakhuleka that you may wake us up Nkulunkulu onamandla from slumber and realize Nkulunkulu onamandla okuyikona kuyinjongo yakho Nkulunkulu oyingcwele ngebandla lakho, okuyikona kuyinjongo yakho ngathi Nkulunkulu oyingcwele singabantwana bakho. Siyakhuleka sikunika udumo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthi kuyenzeka Nkulunkulu onamandla ngoba kuyisithembiso sakho Nkulunkulu oyingcwele osinikeze sona. Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, kufike kuyisikhathi Nkulunkulu oyingcwele la kufanele siqonde khona ukuthi Nkulunkulu oyingcwele is a season yokungcweliswa kwebandla. Here we are Nkulunkulu onamandla,
Siziletha kuwe nkulunkulu oyingcwele for purification. Siziletha kuwe for sanctification. Nkulunkulu namandla in preparation. Nkulunkulu namandla for imvuselelo yokugcina. Nkulunkulu namandla ezoba khona emhlabeni wonke. Heavenly Father, indodana yakho uKristu Jesu uyeza ukuzolanda ibandla, ilibandla elingenasici elingenambimbi. Heavenly Father, we thank you that you are preparing us, nkulunkulu namandla. We gather in this place, nkulunkulu namandla. Let it not be in vain ukuhlangana kwethu, nkulunkulu namandla. Kodwa Nkosi yamakhosi libonakale, nkulunkulu namandla, izwi lakho lenza umsebenzi ezimpilweni zethu. Heavenly Father, inhliziyo zethu, that they may be prepared, ukuthi nkulunkulu oyingcwele zibe umhlabathi ovundile, nkulunkulu oyingcwele, ukuthi imbewu yizwi lakho as it lands in our hearts, that it may grow, nkulunkulu namandla, and start bearing fruit. Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga ke nkulunkulu oyingcwele, sikhulekela umkhonzi wakho nkulunkulu namandla okhulume ngaye nakule ndawo. Egameni lika Jesu silangazelela ukuthi uqhubeke umqinise, Heavenly Father, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ugcwalise nkulunkulu namandla emgodleni wakhe, nkulunkulu namandla, izwi lakho nkulunkulu oyingcwele. Siyabonga singabantwana bakho nkulunkulu namandla ukuthi izwi lakho Nkosi yamakhosi singagcini ngokulizwa, kodwa sibe abalenzayo baliphile, ukuze igama lakho lidunyiswe ngeyikhathi zonke. Sikunika udumo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ake simshayele kakhulu izandla uNkulunkulu bazalwane. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bazalwane, ngiyacela ukuxolisa, kodwa ke ngoba vele sizokhuleka, is very important ukuthi sifeze inkonzo yokukhuleka. As we were praying before ubabzuleze ngaphambili, uNkulunkulu kunento kube nento equbukile ngaphakathi kumina, and I believe ukuthi Moya Ngcwele was saying something about it. Sake sakhuluma ngalento bazalwane ngeyikhathi eziphambili, iparable of the 10 virgins. Alibonga igama lenkosi. Parable of the 10 virgins. Lithi iBhayibheli ama virgins ayo 10, but they were in 2 groups. Lithi abanye babe yiwula, abanye babe yihlakaniphi. And as I'm standing and praying, kusengathi kufika isikhathi bazalwane ukuthi ezibandla, as abazalwane, even you as an individual, you need to start doing an introspection bazalwane. Isikhathi sihambile. Do an introspection ukuthi ubelonga kuyiphi group. Njoba le intombi ziyishumi. Zonke iBhayibheli likhuluma ngeintombi eziyishumi. But now muyifunda incwadi khona 5 ezaziyiwula, 5 ezayihlakaniphile. Ucheck ukuthi ezaziyiwula zaziyiwula ngane, ezihlakaniphile zaziyihlakaniphe ngane. Ngobani? Alibonge igama lenkosi. Because all of them ziyazi ukuthi zazizohlangabeza umyeni. Hallelujah. Zonke zayizohlangabeza umyeni, and all of them ziyazi ukuthi makuhlangatshezwa umyeni kuphathwe yibani. Alibonge igama lenkosi. But umehluko ukuthi kulezi ezayihlakaniphile zazazi ukuthi isibani sikhanya for a certain time, and then kufanele ubuye ufaka amafutha. Lezi eziyiwula ayizange zikucabange lokho. Alibonge igama lenkosi. And ngangayisho lento bazalwane, kaIsrayeli intombi makuzoba umshado mayilinda umyeni usuke engazi uzofika ngasikhatsini. And liyasho iBhayibheli ukuthi zathi isalindile kwathi umyeni ulibele. Lithi iBhayibheli zazela zalala, all 10 of them, eziyiwula nezihlakaniphile, all of them slept. Mehluko is the level of preparedness. Ukuthi obani ababe better prepared ukuthi bahlangabeze umyeni. And enye into bazalwane, ngokwesiko lakwaJuda, manilinde umkhwenyana, hayi ukuthi isibani niyasicisha makuthiwa late niyicime nikhanyise sefika. Fanele ikhanye right through azafika. So by the time sivuka kumenyezwa ukuthi nanga umyeni at midnight.
eziyiwula awazi amafutha sephelile ibana isakhanya ezihlakaniphile ilokungani ibani faka amafutha ziyaqhubeka nokukhanya ibani cela amafutha laba bayazi ukuthi lamafutha fanele isibani isikhanye continuously but ngeke sikwazi ukuthi asanele thina kanye nani hambani noyifunela wena alibonge igama lenkosi so it's very important bazalwane that is what I felt as lento imbuleka kumina ukuthi we need to pray individually and as a church and establish our position alibonge igama lenkosi and bazalwane sigade ingozi iBhayibheli liyasiqwashisa ukuthi ngeyikhathi zokugcina kofika isikhathi la kophola khona uthando kwabaningi hallelujah funda ku Matthew chapter 24 lithi kophola uthando kwabaningi amen ngisacela ukulufunda ningixolele bazalwane hallelujah Matthew chapter 24 kulabo abafuna ukubhala praise the name of Jesus Matthew chapter 24 ngicela ukulifunda quickly leli oh I'm sorry technology challenge hallelujah hallelujah verse 9 lapho ke bayakunikhiphela osizini banibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami hallelujah isn't that what is happening njengamanje emhlabeni bazalwane verse 10 uthi khona ke abaningi bayokukhubeka bakhaphelane bazondane kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi but I like verse 12 ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi then verse 13 which is encouraging kodwa ukhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa hallelujah the only way ukuthi sikwazi ukusinda kulomhlaba esiphila kuona manje bazalwane fanele indlela yethu yokukholwa sihambe with endurance njoba desho babuzulu uma uhlale yisho lento ukuthi umzalwane owutemtem ngeke akwazi ukusurvive manje sekunzima ukusurvive alibonge igama lenkosi sikhulekele leyo nto bazalwane ukuthi uNkulunkulu asinike amandla we must be established we must be rooted ezwini likaNkulunkulu alibonge igama lenkosi and be able to stand and defend the gospel lento okhulekela kuyona alibonge igama lenkosi yilokho nje bazalwane obekubekekile enhlizweni ukuthi sikhuthazane bazalwane ukuthi ikhathi ayisekho right bazalwane alibonge igama lenkosi I was listening to ubaba a few days ago he was teaching about this amen ukuthi isikhathi asisekho and ibandla it's in slumber all the other voices bazalwane they are loud all around us aseyasiconfuse kwathini ayasiconfuse kwathini because we are in slumber abantu abathula bazalwane manje ivangeli lithule kuthe cwaka kumenyezwa wonke imsindo emhlabeni we must pray and turn that around bazalwane ithini singakwenza libonge igama lenkosi hallelujah ake sikhuleke bazalwane baba siyabonga egameni lika Jesu Heavenly Father, we just want to repent nala siyekethise khona. Strengthen us, Heavenly Father. Sihambe kulendlela ngokukhuthazela. Silmele izwi lakho, Heavenly Father. Sibhekile kuKristu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Siyakhuleka, Heavenly Father, that you may pour out your Spirit upon us njengebandla lakho owazithengela lona ngegazi lendodana yakho uKristu Jesu. Pour out your Spirit upon us, Heavenly Father.
Thenkosi uJesu, when the Spirit comes upon us, we shall receive power. We'll be able to preach the gospel across the whole world before the end comes. Siyabonga Baba, we open up our hearts that you may prepare us, Heavenly Father, singabantwana bakho nanjengebandla. Ukwazi, Heavenly Father, even nokumelana nama-challenges esibhekene nawo uNkulunkulu onamandla. Wena oshilo ezwini lakho ngompostoli wakho ukuthi asimelene nenyama negazi, simelene nembuso yobumnyama. Heavenly Father, strengthen us ngezwi lakho lingasuke emlonyeni wethu, so that we may be able to proclaim your goodness, Heavenly Father, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. If needs be, Heavenly Father, izwi lakho ilona olufanise nenkemba. Nkulunkulu onamandla sizokwazi ukuthi sivikele ngayo. Nkulunkulu onamandla ivangeli nokukholwa kwethu sisebenzisa izwi lakho. Baba, izwi lakho ilona othe liyaphila, liyiqiniso futhi aliguquki. Baba, siqinise ngalo Nkulunkulu onamandla, sihambe ekukholweni siqonda Nkulunkulu onamandla njengabantwana baka Isaka, siqonda isikhathi nezinkathi nokuthi ikuphi okufanele kwenzeke nangaleso sikhathi. Baba, siyabonga ukuthi uyasiqondisa ngalesi sikhathi esikuso, Heavenly Father. Our prayer is that you prepare us, Nkulunkulu oyingcwele, to have an understanding, Nkulunkulu onamandla, of what needs to be done in this season, Nkulunkulu onamandla. Empower us, Nkulunkulu oyingcwele, to be able to stand, Nkulunkulu onamandla, for this season and stand in this season, Heavenly Father, to proclaim your goodness, Nkulunkulu oyingcwele, ukuze igama lakho lidunyiswe. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla. Every plan that comes from the pit of hell, we nullify it and paralyze it. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we declare Nkulunkulu onamandla ukuthi isandla sakho is upon ibandla lakho, iChrist Kingdom citizens. Siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we take this opportunity even to pray Nkulunkulu onamandla for the vision carriers, Nkulunkulu oyingcwele zalo msebenzi. Baba, noma mahlaba sibanikele esandleni sakho, Nkulunkulu oyingcwele, sandla sakho singasuki phezu kwabo, Nkulunkulu oyingcwele, ukubalondoloza, ubavikele, uqhubeke Nkulunkulu oyingcwele, ubagcwalise Nkulunkulu onamandla kulokhu Nkulunkulu oyingcwele ubabekele kona. You call them out, Nkulunkulu oyingcwele, wababeka, wabahlukanisela ukushumayela ivangeli lakho Nkulunkulu onamandla. Sikhulekela Nkulunkulu oyingcwele ukuthi uhambe nabo, ubaqinise Nkulunkulu onamandla, and protect them even against every attack, Nkulunkulu onamandla, that is directed at them and anything that is called by their name. Nkulunkulu onamandla, siyakhuleka egameni lika Jesu against any distraction, Nkulunkulu oyingcwele, engaphazamisa icebo lakho ngempilo yabo, Nkulunkulu onamandla, beqhubeka nokwenza umsebenzi wabo obanike wona, Heavenly Father. Father, we pray that you give them good health, Nkulunkulu oyingcwele, besaqhubeka nokwenza umsebenzi obabizele wona. Heavenly Father, we pray Nkulunkulu oyingcwele that not a single type of sickness or disease come near them. Babiyele Nkulunkulu oyingcwele, we declare igazi lika Jesu upon them elizobavikela for the glory of your precious name. Siyabonga Baba, sihamba siye emakhaya Nkulunkulu oyingcwele, sibonga ukuvikelwa uwe Nkulunkulu oyingcwele, nakulezi ivunguvungu sizwele sinokuthula Nkulunkulu onamandla, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sivikele indleleni, uvikele namakhaya ethu Nkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, siyakhuleka Nkulunkulu oyingcwele ukuthi kulabo Nkulunkulu onamandla bangaphilile emzimbeni, Nkulunkulu onamandla, your healing virtue Nkulunkulu onamandla may embrace them egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Abantwana baka Israel, you preserve them, Heavenly Father, behamba ehlane, and not a single one of them was feeble during that time. Heavenly Father, siyakhuleka ukuthi in the same breath Nkulunkulu onamandla uvikele Nkulunkulu oyingcwele abantwana bakho, and we declare healing
upon them in the name of Jesus. To those that are discouraged in whatever way we declare, Nkulunkulu onamandla, that you encourage them. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, we pray against the spirit of despondency in the name of Jesus. Siyakhuleka Nkulunkulu onamandla, strengthen Nkulunkulu oyingcwele indawo Nkulunkulu onamandla bese ikhathala kuthina Nkulunkulu oyingcwele, siqhubeke nokuhamba nendlela yokukhonza sikudumisa Nkulunkulu oyingcwele njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. Siyabonga ke Nkulunkulu onamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, nguyizolo nanamhlanje naphakade, awuguquki Nkulunkulu oyingcwele. Siphakamisa udumo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you and we bless you in Jesus' mighty name.